Uyabo le ntombazane leya. Le ntombazane ivele nje wangathi isiphonga ayibonakali ke manje. Uyabona mina ngitshele uNesi. Uyamona uNesi lo obesiza yona intombazane imanga lapha ya. Kodwa yazi le ntombazane ayifani nathi ngiyala. Uvele yazi wavumbuka emlilweni njengoDaniel ephuma emphandweni engonyama. Anizokuboshwa. Hambe nikholwa yonke imisangano. Yazi abantu bahlezi bezoba nento abafuna ukuyikhuluma nje. I mean like last year kwakhulunywa ngalomfana lo owayiphupha inamba zelotho. You remember that boy? Exactly. Now it is this girl, the super girl. Nokuba umphakathi ukuthakasela lokho, kodwa siyacela futhi siyanxusa ukuthi nina bendawo kanye nale mphakathi ukuthi sinike umndeni wabo nengane isikhathi sabo bodwa. Ibhasi nani ibhasi lihamba lathi. La ungena phakathi lapha emanzini. Phakathi la yakuphuma le ntombazane ayinayo lutho ayilimele ndawo. Ungasibelieve nje loso simanga leso ke. Yabona le ntombazane? Hayi shame ila. Umfundisi wami uthi ubizwe amaZulu. Yabo le ntombazane leya she glows. Umucabangele ngani ubile emlingo ngabe ikwazi ukuthi ihlale nathi la kunje. Uyalibonisa ngolunjani? Bu. Lungile ke mina nguThomas angikholwa ngezwe bethi ngifuna ukuthi lengane ifike la ifike ngilungisele leli gate. Ngifuna uma ngabe ngifika la ngemoto ngifike ngithi bese livule livala. She survived shame but powers hayibo. If she had powers ngabe simbona mhlawumbe uko New York or something manje. Lento le akusiwo ukuthi lo muntu usindile. Kumele simvikele simnakekele. Singaphenduli nje indaba zakhe neka uba wonke abantu. Siphendule umgolo wakhe ihloko emaphephandabeni. Ngiyanicela ke emphakathi. Sihloniphe ingane. Ngiyabonga. Bathi kwakungamele ngisinde kuleya ngozi. Abantu abawu22 abashonile. Mina kuphela ngingasinda. Manje sengihlala kwaMashu nobabami. Isikole esisha, umgwaqo emisha, kude kunemsindo. Manje sengithola abangani abathandayo ibhola abangenza ngizizwe ngathi ngisekhaya. Kodwa kutholakala ukuthi le ndawo igcwele izinto ezilahlekayo. Amalunch, oclassmates neqiniso. Abanye abantu bacabanga ukuthi nginemlingo, kodwa nginento engcono, nginenjongo. Ngabe kuyiqiniso ukuthi mina would I dodge a bullet? Ukuthi mina ngingaphila ingona phade. Kodwa why mina? Why me? Oh, Danam. Awusemuhle. Angithi uyazi ukuthi ubaba uyahamba nawe kusasa? Ilalela ukuthi ngikushuthi ithombe. Awubuhle kanjani mntana wami kodwa? Yazi umakho uzomjabulisa lezi ithombe. Awubheke nje kufanele kanjani. Zizomlapha umakho lezi ithombe. Yini manje? Yini ndaba? Hlala phansi. What if umawe yazi? Ubaba usenze isiqinisekiso sokuthi siyasuka la kulomsimo leso. Siyoqala impilo entsha la sothola khona abangani abasha esikole esisha. Angithi ufuna lokho. Ubaba la ngeke kusenze ngithi. Uma Phela mntana mangithi uma phela fanele aqala lulami leso. Bese yabuya ke naye azohlala nathi siphinde sibe umndeni angithi. Phela ungekhohle ukuthi uba wena, Awuyekhohle ukuthi uba wena umusamthombeni. Indodakazi kaJeri Mthombeni noSibongile ndodakazi yethu enhle ethanda isikole nehloniphayo angithi. Ya, lalela. Shintsha uniform uzongifika ngalela kubaba ukuphekelile yazo. Khumula.